Ai, cocosa. Na para sebenzisa ishawa la. Tulibazito. Yini speaking? Hayi sifuna Awulunguze lapha. Ngiyageza gogo. Akugeza ngethawa. Ngigeza ngeshawa. usebenzisa ishawa. Usebenzisa ithawa lapha ekhaya. Hayi, wena mntwana. Amanzi ayakhwela lapha. Ya, nasipeyini la, nasebenzisa ipeyini. Hayi, ithawa kayisebenzi thatha lapha. Wena mntwana uzatwala nisi. Thatha nanti ibhakede Manje lapha. akule kunye singakwenza. Ayisikho egoli lapha. Libhakede lani speaking? Elokugeza. Yiso isilinganiso samanzi esasebenza ngosuku. Ukugeza umzimba. Nasebenzisa ibhakede lona le. Lalela ibhili iyakhwela lapha. Ungana bhadalanga thank you. Gogo ibhakede lingalala kesi umuntu kodwa gogo. Kade ubuthisela kakhulu. Ngithethe ibhakede leli uqala amanzi ogeza ngawo lapha. Kumbe likhulume nje wali ngomama lodwa. Ngilima olethi bona. Engene siyanga Ufuna speaking. ukukhuluma nalani ngicela khona khona. Gogo nyakwana ngaphi ibhakede lingaka? Zwana ke ngongafuna ukugeza phuma lapha. Phuma lapha. Ngathi ngifuna ukugeza nemhlangano ngithi. Gogo mfunga uphuma ibhakede lingaka nyayenzani shuwa? Uyanisho wena. Uyangizwa? Kanti ibhakede leli uqala amanzi. This is my house. Yiko phela ngitshela khona ukuthi Hayi, ngandasuka lapha. Hayi mawule. Mina vele umuntu ngamvoka. Akaphumi uyalokhu egeza. Khathi speaking rona ikuyini Wena kanti? vele kwageza 2 hours nokuphuma. Ngigeze ngaphi gogo 2 hours ngikhona ngena kathesa toilet. Phuma lathi sigeza Elizabeth. Iphili yakhwela sebenzisa ipeyini encane nale. Hayi bakithi saja manje. Hey, ukuhamba ngeke phela shem. Hangcono mphuma. Ibhili iyakhwela lapha. Nanti speaking ibhakede leli. yile silisebenzisa la. Yile silisebenzisa ungasebenzisa ishawa. Mina vele ngaze ngigeze ngeshawa nathi. Uzageza njani vele Ungazi ungageza? usundura umlomo dalmeta. Alo ngagezi. Tutubhula umlomo ngabana ukuthi funa sokutubhula umlomo la. Asindlu kanyoko.